Ngisemathandweni, ngisemathandweni ngizwela inhliziyo yami isezindleleni zokuthatha iy'khwama igoduke. Ngigcine ngivulanisa uthando lweqiniso eduze kwami, yona inhliziyo ayikho lapho seyikude ichapha amabholoho ewele amathafa. Kodwa ngibe ney'nhlelo thizeni emqondweni yami, ngicabanga lezo nsuku ngibona inhliziyo yami ihlaliswe phansi ithethe icala elingelamele, elithethwa ngenyembezi zamadoda. Ngilinde ukuyoduduzwa kwabanenhliziyo ey'limele lapho-ke ngifikelwa imvula yey'nyembezi engibathela ngazo mhla ngibuzwa ngaye. Yazi uma ngicabanga lezo nsuku zenjabulo nginaye, eish uthando lwakho bekuyiphuma langasikode imbali engeke yabuna noma lishisa kanjani nomhlaba. Ngicabanga leso smile samanga sokungikhohlisa, ubuhlungu ebengabulindele yazi, yazi bengibaphikisa mabethi ukungazi kufana nokufa mina ngibangwa lezibi ngiphila ngithule ngingcwaba inhliziyo yami esiphelelisiwe ngicula ingoma yokugcina ngiyivalelise inhliziyo yami ngithi kodwa Thando izenzo zakho, hheyi. Cela usale umfolo wombona wesiba umzungane kaNdaba umkhonto wesilo.